Nginibingelele nginamukele ukuthi Abezolo TV. Sicela uma kusuku lakho lokuqala ula ekhaya ungakhohlwa ukuchofoza subscribe button. Usazobhala esitokisini umculi kaMaskandi osolwa ngamacala okubulala. Bekulindeleke ukuba afake isicelo sebheyili enkantolo yaseNquthu Magistrate Court, kepha akuzange kusenzeka lokho njengoba umculi kaMaskandi uBukelani Dlubheke Khuzwayo kuphinde kwengeza amacala amabili phezu kwamacala amane okubulala abhekene nawo. Kumacala angeziwe amabili, lo mculi usolwa ngokuthi wabulala umfana wakwaMajola mhla lulunye kuNhlangulana 2022 phecelezi 1 January 2022, kanti elesibili asolwa ngalo kulawa angeziwe lo mculi wodumo lwengoma ethi Impi Yamatekisi usolwa ngokuthi wadubula wabulala umalume uPhinda Hadebe eKatlehong mhla lulunye kuLwezi 2024 phecelezi 1 November 2024. Esewonke amacala abhekene nawo lo mculi okubulala ayisithupha, mane abhekene nawo eKwaZulu-Natal kanti mabili eGauteng. Uzokhumbula ukuthi lo mculi uzinikele yena emaphoyiseni aseDurban North ngoLwesihlanu olwedlule ngoba eselunywe indlebe ngokuthi uphiko lwamaphoyisa i-NIU lumfuna phansi phezulu mayelana nesigameko esenzeka ngoNovemba 12, 2023 sokuhlasela kwamadoda amane akwaSithole eQhudeni. Ayesemotweni emhlophe eyayiqhamuka entinini. Kuleso sigameko kwasinda abagili ababili kanti abanye bagcina bedlulile emhlabeni ngenxa yokuthi balimala kabi ngenkathi imoto iphaphalaza bedutshulwa uYebeli uDlubheke. Lo mculi ubesephiliswa okwenyamazane ngenxa yokuthi zibone engaphephile futhi ehlezi eyamanisa nezigameko zokubulawa kwabantu. Kwesinye isikhathi ubeboshwa kepha agcine engabekwanga cala. Amacala amane ase-KZN okubulala amabili okuzama ukubulala ahlehlele izi-27 November 2025 ukunika ithuba umbuso ukuba wenze njani ngawo maqondana nezinsuku zokuqulwa kwawo. Usazobhala esitokisini uDlubheke kuze kube uthola ibheyili. Sibonge sihlangane ngokuzayo.